ngihlushwa umamezala wami akafuni nomuntu wami siphume siyohlala kwenye indawo ngazi indaba uthi mina uhambe ngibeka amabala kuyo yonke indawo uthi mina ngidla imali yendodana yakhe ngidlisile and mina mengabe ngiqoqa ngihamba into sengihlaliswe ukuthi umuntu wami uZulu akakwazi ukuthi asale yedwa ngoba uvela athi ufuna ukuyihenga enze into engasicacile nje kahle aphuza amaphilisi so manje ubatshelela ukuthi lapha siyeza noma mhlawumbe awatshelanga no angibatshelanga angikaze ngibatshele ngifuna nje babone ngoba mekuthiwa ngibatshelile ubezowenza izinto zokuthi ngigcine ngingafikanga ngicela manje ngicela ningisize and umuntu wami lokho ekhale ngokuthi uzoyibulala once ngamshiya uvela khale ngalokho sidlala istokfela ayithatha imali ubani uthatha imali yena umama uvela athatha imali medlala istokfela ahambe aye la dlala khona istokfela kanti bengithi ngifuna ukukhuluma nami ngizongibuza umbhedo ngale ngane gogo angisi umakotwa wakho uyavuma ukuthi umakotwa wakho ngegama kuyena umakotwa wakho hayi mina akagcwele yini uthi akagcwele hayi yini gogo awubona ukuthi mhlambe khona into wrong ubheka nje umakoti angafaka izandla kanje umakoti ufaka izandla emabhlokweni we ma go ilento engithi ngiyayibuza ukuthi gogo semthing uthi wena akagcwele yabo uthi akagcwele ekagcwele ngizogcwala kanjani engangifuni khona into wrong ngizogcwala kanjani engangifuni we babo akagcwele uthi umakoti sona isilokishi usuqonda ukuthini methi ingubo mengiyiwashi mina ngingayikhuthuzi kanjani usuqonda ukuthini uhlanganaphi yena uhlanganaphi uthi ungayiguthuzi ingubo sendoda yami ngingayikhuthuzi kanjani uqonda ukuthini mengizokuthola okwami no mana uyamdefend yabo lalela mina nganibhanga nobabili ngamakhanda yabo methwake kodwa nginganibhanga nobabili okay you're right now usungakuyena wena ngabe nani babile lebhawo mana usungakuyena wena osenihlangene wena mina nginamzali ngoba mina nginamzali ututwa into yona ututwa ukuthi angikuphahlazi ngoba ngiyazi ukuthi uzogijima aqala epolice station usemhlakaze mama lo usemhlakaze imama manje naso manje usemhlakaze phambi kwama wakhe mina manje usemhlakaze phambi kwama wakhe usemhlakaze phambi kwama wakhe wena nje uzokusakaza wena manje uzomsakaza manje lo uzokushaya manje phambi kwama wakhe okay yehlisa umoya ngiya-understand inkinga la ekhane ixazulula kanjena vele ngokulwa nje ngomsindo nje kuhlale kunje makhula lentombazane yindaba ungathi makotwa kwami makoti ngimlobole ngangaki yezwakhe ngizomhlonipha kanjani ngikhiphe mina inkomo zebo usisi lona bengalotshwa ubona ungena ephethe nomfana manje imali futhi lawulo wena ikhadi lihlala kuyena ingabe kuyakujabulisa amhlophe athi akahambe aye bank ngithole ngithi ngiyokhipha imali ithi decline kanti bangitshela ukuthi umhlohleli ukuthi akuthatha ima transfer kwelenye ikhadi ngibona sengena ama gross asebenza lekhadi eludomo ukhethe sipha nje yebo awuboni bafu ukuthi umfazi wakho bazomdobha ngaphandle bayamhalela ngaphandle abamdobhe enye into bhuti wami engiyifisayo ukuthi ngithathe iy'mpahla zami ngoba bayanqaba nazo abafuni nazo ngicela nje okungokwami especially osofa bathengwa ngegama lami iloko nje ngemali yakho ngemali yami namaketela yonke into netafula ngiyacela nje konke ngizozithatha-ke nje iy'mpahla zami ngicela obhuti bangithathise okungokwami